Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Namanje usashaqekile wesifazane Inja ibulala indodakazi yakhe phambi kwakhe. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibolo khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamulekile igama lami usibonga konke wakandwande. Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Kunzima nokukhuluma kwesifazane wase East Coast mayelana nesigameke sinyantisa igazi indodakazi yakhe eneminyaka emibili ibulawa uhlobo lenja le pitbull phambi kwakhe kodwa engenawo namandla okuyilekelela. Uyena Themba Zulu oneminyaka emibili ubulawe yinja yakwanyembe kwaNgcolosi endaweni yaseThekwini lapho okusebenza khona unina uNokuthula Zulu. Ngokubika kwelanga unina wengane ubelokhu ekhale njalo ngesigameke senzeke ngethuba zabo 3 ntambama Inja iloma indodakazi yakhe kodwa engenawo amandla okuyilekelela. Uchaze wathi bengisemzini lapho engihlala khona nobaba wakhona osekhulile ohamba ngelihlalo nomfana ulusa izinkomo ngesikhathi kwenzeka lesigameka. Inja ke ekabhutwa khona omdala ongahlala ekhaya bese ngijwayele ibihlala iboshiwe ngeketanga. Kwesinye isikhathi ke ibiza iphakelwe yimina. Sivuke ngomgqibelo umfana welusa inkomo engekho nenja ke ibiqaqekile eketangweni layo. Ngifonela umnikazi wayo ngamazisi ukuthi Inja iphunyulile wabeke ezethu uzothumela umfana wakhe omdala. Uthe ngiphume endlini ngigona indodakazi yami ngiyovula isango ngivulela umfana obezobopha Inja. Kuthe nje sengisesangweni yaqhamuka ingasadle inkobe zamuntu yaxhumela indodakazi yami eyayihlala entanyeni kwavaleka umlomo. Ngizamile ukuyishaya ukuze idedele ingane yami kwanhlanga zimuka nomoya kwacaca ukuthi nami izongilimaza ngoba ibisinolaka. Ngiphume ngesango ngacela usizo kwamakhelwane ngibuye ke isalokho ihlele eduze kwendodakazi yami izitika ngayo. Sekugcwele ke namalungu omphakathi abeme ngaphandle ngoba isaba ukusondela eduze kwayo. Kuze kwalamula ukuqhamuka kwelinye lelungu lomphakathi ebeliphethe isibhamu la idubula yafa ngoba ingasafuna ukusuka eduze kwesidumbu. Utshela iphephandaba ukuba ubesena inyanga ezintathu njevo eqalile ukusebenza kulomuzi. Umnikazi wenja umnumzane Sicelo Nyembo uthe beneminyaka ewu7 wayithenga kodwa ke ebeqala ukwenza lesigameko. Uthi ke unina wengane ungitshela ukuthi ke Inja iqaqekile yabe isiphuma ke yakamakhelwane nalapho bafike bayibhunyela khona ngamanzi. Uthi ke isolo ukuthi kona ukuthe kwayibangela ulaka ngoba isibuya ke izodala lomshophi ewudalile. Uthi bazi ukuthi Inja le nolaka kodwa selokhu ayithenga ayikaze yamdalela inkinga eminyakeni edlule. Uthi izathu esamenza athengele nje kwebuka kwemfuyo yakhe inkomo kanye nembuzi. Uthi selokhu ayithenga kwehla kakhulu kwebuka kwemfuyo ngoba ibusizo kakhulu. Uthi ushaqeke kakhulu ngento ethe yamenzela yona namanje usazama ukukhulumisana nomndeni. Kanti ke bafethu indaba lezi ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizothanda ukuza ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section. Njengezwide media sithi dudu kubangani kanye nezihlobo kanye ke nakuyena umama wengane. Siqedeke le ndaba khona lapha kwi-comment section.